Abantu amnyama kubona abantu watona ubuka wena bese ubuka mina bothi siyafana. Ake ngibuza ke kwena. Ukhona umuntu ongathi mangabe ezulu ahamba like lapha nje market awuthenga ama-apula no banana aba fresh. Hamba abanezinkawu nefene. Usucabanga ke wena yona le nkolo abayiletha kuthina ngefene. Abasiyenza inkolo. Beshilo usinikeza iletha kufanele siphinde ngayo imali. Ngabe ngikhuluma nje nginguma amakhanda ngamabomu ngoba thina abantu abamisholo. Inkinga yethu sithatha imali kodwa siyasenzanga. Ngoba sezoyibona phezulu wesimazi ubone. Ngoba sesiyidonda thina. Kaya koleza kodwa ngokubanga ngelite ikhona izinto azoyithatha nabankulunkulu. Uma khona onyatheleka ikhona ngokukhuluma kwamanje ngiyongixolela. Kodwa kuyiqiniso lokade ngisho. Ngoba thina abantu abamisholo siyizonda siyayinyanya thina. Ingakho usasa nomizolo uyabona abantu bashaba abantu abamisholo. Akisho ukulaba abantu abaqhamuka eAfrika sokuvumela bendizungu kanjani. Kodwa ngeke ubone umuntu eshaya India nomlungu ethi akabuyele kuba kwenzeka ngazi ukuzwa yini. Kodwa kuyenzeka ukuthi sishayele abantu ngoba bona befana nathi ngebala. Inkinga enkulu le. Bengakafika bezizwe kuleli izwe lakithi. Hayi ngeke ama-boundaries iqiniso lelo. Engeke iMozambique ingeke iZambia noma iZimbabwe. Okuyi-Afrika nje ehlangene i-Afrika eyodwa. Umhlaba oku-1890 mangaphosisi uchancellor waseGerman ngaleso sikhathi wayebizwa ngoBismarck. Wabizwa amazwe ase-Europe wahlanganisa o-Italy no-France no-England. Uthi uBismarck singayibanga i-Afrika singayibanga abantu bethu labantu. Asenze lokho kuthiwa ama-boundaries ukuthi wena uzohamba ugcinela ukuze sikwazi ukubaphatha laba bantu. Umlando namhlanje ukuthi iSouth Africa ayiphethwe i-England. Khuluma ngamazwe nje aseduze la. Nakhuza le iMozambique la iphethwe iMozambique iphethwe iPortugal. INamibia yayiphethwe iGermany. I-Ethiopia yayiphethwe i-Italy. Baningi amazwe ayiphethe. Abanye akhuluma lolu lima akhuluma amantalana abanye akhuluma isiFrench ngoba becolonizwe ama-French. Kodwa ngenxa yokuthi abantu angisho ukuthi abangene noma kanjani ezweni. Kodwa into edala sibashaye bona sithagethe bona kodwa ingoba bafana nathi ngebala. Ingakho namhlanje abantu bengamfuni uThemba ngoba ufana nabo ngebala. Inkosi usemizweni.